back with the bang. Yes, the fastest growing podcast in the whole wide world. Did I say that? Yeah. So today's Sivakashelwe, abafethu bethu akhona into ekuthiwa i-talk of the town. Yawazi umlilo wequbula. Sikhuluma nge-mushroom. Elapha emhlanga ngase-Chatsworth, 16 Chatsworth Drive. Yeah, namhlanje sivakashelwe uMageza. Mageza usibongiseni Babo. Better known as Mageza. Kunjani Mageza? Ngiyaphila Alright, mfethu. Ngiyaphila mfethu. Ubuke kuncwaba yazi kodwa isithombe ngisanda ukubona decide ukushiyinwe. That's by the way, usibongiseni Bambo by the way umsunguli umqali wento ekuthiwa i-mushroom. Uzositshela kabanzi nge-mushroom ukuthi kwenzakalani. Wafike sekhipha everyone on check endaweni isazi ukuthi iphethwe abanye belinye ibala kodwa yena wafike wangena wathi no mina azikho izinto akunama-terms and condition bese kuza mina for Babo Omageza ne? Omageza bakublocks obama. Oh, no wonder kuthiwa uMageza. Yebo. Ngathi bayajova. Isithakazelo bakublocks. No, siyabonga kakhulu. Awusitshele sibongiseni ozazisa. Igama lami ngiwusibongiseni wakwambambo. Bangazi ngomageza ngokusithakazelo sakithi. Ngokuzalwa ngiqhamuka Maritzburg eMgungundlovu. Ngizalelwe eMbali stage 2. Ngakhulela ngakhona. Ngahamba ngakhulela naseKapa eCape Town ngabuya futhi ngazokhulela ngaseGrange khona eMaritzburg. Ngase ngize eThekwini. Ngizofunda imfundo ephakeme. Nasabonana nawe khona plus. Ngicabanga ukuthi emva kwalokho ngigcine sengiwumuntu ohlala eThekwini. Ngase ngihamba ngovusa futhi amanye amakhaya leFryhead. Ebaquluseni. Ngeke ngezwe futhi ukuthi ngathi wakwathi qinte koMpumalanga. Impela ngisebenzile kakhulu eMpumalanga. Namanje sisasebenza. Ngicabanga ukuthi ifana nekhaya lesibili kumina. Mpumalanga eNasport. Ngizwe ngathi ama-rumors that are based on facts. Yeah. Did I say facts? Yeah, athi ngathi kune-TV ezayo. But engayikhuluma leziko seNomageza usibongiseni for Babo umphathi we-mushroom lounge. Yes. Ngabantu wonke umuntu ukhuluma nge-mushroom these days. Ithi pleasure nje kuwena. Bakublocks ngithanda ukubonga kuqala uNkulunkulu. Ngibonge nabazali emndenini ngibonge bona bonke abantu nomndeni wami wonke abangani nehlobo nomphakathi nje ogcina iphupho lami lifezeka. Uqalile lephupho Mageza. Because phela sazi ukuthi siyalaphaya siyophelela ngo-14 understand leyo and sibona ongamla kakhulu yini lekufikele wena ukuthi azi ukuthini noma ngiza la but one day ngizoba i-owner la. Bakublocks yazi ngo-2006 2007 ngake nga-approacha ngihamba nenye insizwa umhlobo wami omkhulu. Sifuna ukuthola sithenge iButcher Boys eFlorida Road. Okusho ukuthi that was almost 20 years ago. Iphupho lami loku-owner i-restaurant lalikhona. Saxoxisana nabo kwasho ukuthi ngalesa sikhathi izinto namathuba ayengamahle kahle nangokukhula nje kwezinto zempilo kodwa i-interest futhi nothando lokuthi ngingene kulesi space soku-owner i-restaurant nendawo yokudlela kade abakhona bakublocks. And futhi njengoba umuntu ayefisa ukuthi athenge iButcher Boys eyayiku-Florida ngalesa sikhathi kumgaqo omkhulu ofanayo noChatsworth manje. Iphupho lami lalihlezi lisekutheni ngifisa ukona indawo esezingeni eliphezulu
ekwaziwayo ukuthi umntakabani ayingeni noma ubani futhi mhlawumbe ingxenye yokuthi iphathwe ibala elithize ifisa nami njengomuntu omnyama lokho abanakho abanye nami ngibe nakho kwalela bala nami ngioperate leso space so uthando nentshisekelo kwazaleka ngaleso sikhathi nje imushroom isifika nje isiwumphumela walesa sikhathi nanokuthi usu ready for yona nanokuthi sengi-ready for yona but bakwamukela kanjani-ke laphana emakhesi nami ngisho ukuthi boke uye laphana emhlanga phansi laphana yabo thathe lo right wakhona ungena nase-14 uphinde udlule so abamhlophe abakhona bakwamukela kanjani kwaphela usithubula ngomasikhathi into esingakaze sizwe understand usubhizi usubeka ney'teji bathini uletha le-culture yethu-ke manje bathini bona baba Blows I think izwe lakithi lihle likhulu kuningi elinakho okunye asikaka-explore noma asikakakuvezela umhlaba asikakayivezeli kwathina so njalo bengehla nami nge-14 sophayana kulama restaurant abelungu abhiza amahle amakhulu nakhona kuwona last time ubona ngangitshela ukuthi mhlawumbe khona into wrong kwele day ngitshela ukuthi ngizovula indawo lamanje fika ne-podcast affiliation but it's fine ayesibone wawungakhona Blows kwakungakholakala intombalo ukucela isitori sokuthi uzofuna ungena kule market yaziwa njengeyamamhlophe laphana bethu kusagcwele nje ezininhlanga kakhulu so bese uthela ufuna ukuyivula eyakho ayikholakala kodwa Blows engcono ngoba ngatshela ngingakayivuli ngathi ngiyafisa ukuthi i-podcast ize ngizovula indawo kanje ngiyojabula kakhulu ukuthi ngifike and ngiyathemba ukuthi izoba nesasasa kuzobe abantu abazoyithokozela ngicabanga ukuthi kungithathe almost 2 years ukuthola indawo lapha yana Blows eningi kakhulu I think hayi ngoba mhlawumbe be-racist cha I think i-standard sabo bafuna ukuba ne-show ukuthi kungena umuntu ozokwazi ukuthi isigaba nezinga lakhona lingehli ngokwendawo futhi ozokhona ukuthi alethe more value ekutheni indawo ikhona ukuthi iphakame ithuthuke so ngalokho i-14 lamanye ama-restaurants amaningi laphayana khona besiwazi ukuthi adla abamhlophe kakhulu nabamnyama kakhulu abasezingeni elithize lempilo kakhulukazi thina esihlalele lokishini nasemakhaya kuyindawana esingayijwayele kakhulu ukuthi sehlele ngakuzona so i-view noma isifiso sami bese kuwukuthi mhlazane ngivula ngiyafisa ukuthinta iy'nhlaka zonke zomphakathi wakithi omhlophe omnyama ophezulu ophansi akhona ukuthi abe nekhaya naye azoya kulona noma esefikile futhi ekhaya kungabi igama afika azizwe esekhaya ngempatho nokudla nomculo odlalwa khona nayo yonke into so imushroom ke yabe sithatha leyo ndlela leyo so mangipresenta kuma owners laphayana ama properties akhona ngapresent ekutheni no ngifuna ukuletha ushintsho lokuthi ngingene njengomuntu omnyama ngikhona nami ukuthi ngioperate kulesi space sama restaurants bakhona abanye abafowethu abamnyama benze kahle kakhulu esifundile nami ngifunde kakhulu ukubona ngokubabukela kude abanye baya own ama restaurants isebeneminyaka beyiona so okwami bekuwukuthi yini abantu abayifunayo engekho kodwa futhi ezokhona ukuthi
is-identify njengabantu umuntu umefika eSouth Africa kuthiwa kudliwani. Asibambele bomageza kungathi ayikho engijahe njengesithele. Wathi sithele Friday engazi gijima namadumbe sigijima lobila. Sengis experience mageza ngiyengaya ngase experience. By the way usabukile yona i-podcast affirmation egijima ngo 2.5 million ama-followers ethu lapha ku Facebook. Ungaschecka nje usibheke lapha ku Facebook page yethu. Siyagijima kakhulu, siya-update ama-stories enzakalayo as and when. So ubuye uyosibheka lapha ku YouTube njengoba sizobuya sibheke le interview esiyokuza noma esiyenza nomageza njengamanje. Ungasubscribe futhi ulike because kubalekile ukusubscribe ulike kuyona i-podcast affirmation. Ngifuna manje fast forward because ngijahile le yamadumbe nesithembu ukuthi uMonday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday Friday wenza one. Friday wenza one. By the way, this podcast here today is proudly brought to you by Mushroom. Proudly brought to you by Mushroom Lounge. Jekhona A16 Chatswell. Yeah, I think I got it right. Yeah, and asikhulumeke mageza ngicabanga ukuthi thina abantu abaningi bayakazisayo kakhulu. Not even eThekwini bethi enginotisayo. Kunabantu abakufonelayo mfethu bathi manje enye yama tourist destination i-Mushroom. Understand leyo of which is good yabo. Nanokuthi uvele wabangena ngqo. Uvele wabangena ngqo. So indaba ikucatshangiswa yini indaba zesithele manje ngama Fridays? Andiyazi igama lesitheba qanjwa ngemina baba Plus iqanjwe i-team ye-PR engisebenza nayo. Mina iview yami kwawukuthi ngifuna ukudla kwesintu kube khona kwimenu. Bese kudleni kwesintu senze ukudla kwakithi lokho esingakuthola. Nami ngikiya le rank ngikhumbule nje ngithanda ukudla icabbage nophuthu. Yabona nekuphi kaxathisiwe umleqe kuseni ngiwuthole noma umqabhiso. Manje uthola rank basheshe kuphele lokudla ntambama la usukudinga khona akusekho. Nasekhaya umufisa ukuthi kuphekelwe ngeke bakudle bona njalo uyabona. Thoyi mhlambe usefuna lokudla okuxathisiwe njalo uyabona kanti ikona esikuthandayo. So nokuhamba nje emhlabeni utravel around the world ubuke ezinye izizwe ukuthi okay ufika kulokudla kwabo kuthize nala eSouth Africa ke ngicabanga ukuthi ikakhulukazi kwaZulu naseGoli nakukudla kwesintu kuyathandwa kakhulu. Manje abantu bebesaba mhlawumbe ukuvela umuntu ukuthi avele kudla lokudla noma akufune njalo yabo kodwa bakhona nasemalokishini abafuthi abakwenzayo koshisa nyama kukhonyana uthola umqaphiso nokunye. So wena ngathi uyazivimba manje ukuthi sisemalokishini akithi cha ngama Sundays bejwayele driver selokishini yeah so manje sekumele size ngala ingakho ke driver i-traffic side ingakho siyenze ngoFriday ukuthi nango Sunday ni abantu bangaphazamiseka abafowethu sonke sayidebate kakhulu nethimba lami ukuthi khona umkhonto Monday indaba singayenza umkhonto kodwa kube isithebe iview yayisithi cha ngolesihlanu labantu bedinga khona umuntu kade sebenza isonto lonke ufuna ukurelaxisa umqondo athi pick up i-weekend akadle lokudla kwasekhaya khalelana kuthandayo noma ngakudla i-weekend yonke akunakinga nasemcimbini esiyenzayo sakutholi uyabona hayi-ke savumelana ukuthi no let us introduce igama elithi isithebe Friday that is how it was born. Ngingazi nami ukuthi abantu bazoyireceive kanjena. I mean last week 60% of abantu akade befika e-restaurant bebeqhamuka eGoli. Uyabona ukuthi basitholile isithebe, babonile ko social media, bazwile ko radio, babonile emaphepheni ngesithebe. Into abayifunayo ayikho bayithole kodwa ayifani bayezwe ngathi
imnanjana lena yase-mushroom angazi Blossom ngezwa no imnandi kakhulu nanokuthi into esigqivizwe nayo isilo idlulamithi yabona idlulamithi nayo ifikile ivakashile izovela laphana ngathi sabona idlulamithi hawu nondunankulu wesizwe futhi naye hawu ukhona bayeza ngiyabonela abantu abaningi abaziwayo eThekwini besifuna lesithembu sesingaphezu kwabo singithusile mina sebesifuna zonke izinsuku manje abantu kanti phela isithembu Friday thitho khona sesiyazama ukusextenda ke nangomgqibelo uzongasithola nangesonto uthola amananjana nangomsombuluko uthole wenze njani bofuna uya lapha eMushroom Lounge eMagesi uyabhuka kwesinye isikhathi ngoba ikhona indlela zokubhuka mhlawumbe lethengi nabangani bami abangivakashele ngizothi ngiyabhuka or ngiyafika nje ngiyabhuka baba Blossom ngeweekend kodwa sinenkinga ukuthi ama-bookings asiwazi ukwathatha ngoba baningi kakhulu abantu abasuke befuna ukuzodla isithembu bese uthola ukuthi book itafula li-empty alinabantu kugcwele e-restaurant bese abamile ngaphandle bethi kodwa sesijikiswa itafula likhona sithe uma se-experience lokho sasesithe ngeweekend asime singabhukhisi abantu abeze bawokhe in unless ke niyigroup enkudlwana uyabona kodwa kuyabhukhwa kunenamba yethu ekhona naku online we've got a Facebook page, we've got a Instagram page, we've got Twitter page, we've got ibiza ngoba ngayi Mushroom mushroom_. It's mushroom bezodweba umugqa nje lo enzansi kona wonke ama pages ethu uzosithola kodwa otherwise baba Blossom ingaphezulu kwethu besingayilindele besingazi abantu bakithi bayithanda basupportive abantu isihlalo sobukhosi ukuthi sehle sifike sizoza sithi sizwile sicela ukuthi sizobusisa le ndawo kusho okukhulu kuthina baba Blossom kwehle nondunankulu mntwana sendlunkulu nabo bonke abantu abasondelene esihlalweni sobukhosi sakwaZulu kusho ukuthi khona into esivusile ekade abantu beyidinga manje Magesi baphuma labo sisi laba abakwamukelayo lapha ba professional angithi ngiyaqala mhlawumbe umuntu bengeke abalindele labo sisi laba abahle fast kanjena abanenhlonipho abanjani abamukela ama-guests the way ababaphatha kahle ngayo abantu nama wasithatha ngifikile yabona leyo nje uyabuza uthatha through ngendlela enenhlonipho yabona babuma kwaphela usahlakalile baba Blossom saphuma umkhankaso mandlo cha saphuma umkhankaso ibile ngasho ukuthi cha asiphumeni umkhankaso sihambe siyofuna izingane zakithi ikhona ezinenhlonipho ezingakhona ukuthi zitraineke eyibukekayo futhi nekhonayo kuba nothando zawamukela abantu zibe imbali zesizwe sakithi ngoba silethe into yakithi manje saphuma sahamba but ukungichaza kakhulu same sentence ukuthi laphana uzombona futhi umlungu osevayo uzombona futhi egqoke nezinto zesintu uyabona ukuthi hayi kukwenye level iSouth Africa sinazo zonke inhlobo abelungu babonile baba Blossom bakhona bazokwasha izandla bakuseve abantu abamnyama bazokwasha izandla bakuseve sibuyisa isintu sakithi sibuyisa ubuntu bakithi sibuyisa ukuthina futhi kungacwaswana ngokwebala nabo bajabulela lokho ukuthi kanti kwaZulu kune experience nje ebesingayazi so abantwana laba abanye bebefunda abanye khona begrade nje izolo i-degree yakhe abanye bagradile young unemployed graduates abanye basemakhaya abanye bebene experience abanye bengenayo bathi siyakufuna we had to do an intensive training ethe uqina savakashela ama-restaurants aphambili ahlukahlukene experience ukuthi umuntu uphathwa kanjani sase sithina-ke sizoyenza ibe isi-mushroom nesintu sethu izinga lethu ukuphakama nala sisaxega khona baba Blossom ngicabanga ukuthi sizo improve ngokuhamba kwesikhathi
Yeah, hayi no ngicabanga ukuthi nenza umsebenzi omuhle kwesiboye lapha emushroom ngeke ngibone nabezinye inhlanga other than like thina bebala kodwa kuyawubone nabelungu ubone lezi anganathi ukuthi ngine obsession yabelungu ezinye inhlanga abelungu abandiya bakhaladi last time ngiyakhumbula la besasikhuluma nabo think bafika kwena babe yifamily nje amakhala amakhaladi ngabona ukuthi no bayajabulela into yabo kakhulu baba plus yazi isithusile lento nathi ubonile hayi ukuthi ithina mhlambe sibadonsayo no ngi-experience engibonile kuza belungu nayizolo begcwele bona abantu abamnyama bayeza ngobuningi babo inhlanga ngokuhlukana namandiya uyawuthola amakhaladi into yase South Africa nje bese bezolalela umusic wase South Africa ihouse balalela umaskandi balalele amapiano uyabona into ehlukahlukile angazi kodwa sizama ukuthi vibe bemnandi khona nje omunye usisa ngathi noma iKhanada noma India yini yeah omncane nje uDJ India yes ayachaza njalo dlala kamnandi kakhulu dlala amapiano liyasondela ko Happy Gay yeah ayasondela ko Happy Gay ayengihambela mangale dlala kamnandi kakhulu ngamalihlangu nje uzolithola nalo uzolithola nabelungu izolo bebekhona umethe khulekiwe nje lapha akekho ongavumelekile sisusa lento esenhlizweni yobuhlungu plus isizwe sidlula kusona nezinkinga eninazo mufike emashumi kuyaphela kuyaphela sifuna ukuqeda lokho ujabule uphinde uyicabange emva kwesikhathi uma usuphuma uthi eish konje sengibuyele sishiya phi imoto besi chemically yes bese singasekho right I think kuvaye kuba ile plane ukuthi job bhali imoto sabo kakhulu thatha ama Uber or something yes baba plus sinayi undercover parking ngaphansi engapaki imoto sivumelekile ukupaka lapho overnight akunankinga ukuthi nje phela uzokhokha kodwa lo mbuzo ubuzayo baba plus akona oqala sike sawuthola ukuthi bafowethu anenzeni indlela mhlawumbe ukuthi nibe nezimoto zenu zasemashumi ezizosithatha sizoyikhokhela bese ijumpile mase sebonakela ngoba cha hayi anifuni ukuhamba mase nifikile plus nihlala impela nje kuyahlalela yini le khona kuyahlalisa ubhaka Dawa nomcineka hayi wahlala nomcineka kodwa kuyahlalela plus unani lapha umnani kakhulu futhi manje siyazama no niyasebenza impela wonke umuntu yabo wonke umuntu ufisa ukuyabashuku nabantu basephanthana abazafuna awenzise uya ebashuku beko ngicabanga nabanye engabazi yes and ngicabanga ukuthi ngithatha manje even ngiyazi ukuthi nizobe nibhizi la ku July fully booked by the way July weekend baba plus nizobona ngizonede kuphume nje ama-poster vele kuney'nsuku esesibooked ngazo uyabo kodwa khona eyisele esizokhona ukuthi masikhipha njena ama-posters ethu azobe ephethe ezinye izinto laphayana lama-posters hhayi ngoJuly nizohamba nigqoke kahle mina bese ntambama nibuyele ezemashroom baba plus ngolesihlanu siphethe i-line-up ngomgqibelo siphethe i-line-up ngesonto siphethe i-line-up i-Durban July so usuke eGoli usuke eCape Town usuka kuphi akakwazi ukufika eThekwini angayi eMashroom angadlule eMashroom kanjani awuyi kanjani eMashroom yazi bethu njalo this is a newborn baby yazi isina mhlawumbe ngabe isagaqa njalo ngiyabona kodwa niwe siyona ngayo bethu manje siyambonga uNkulunkulu waploza inenyanga eyodwa akusho inenyanga eyodwa because bengikhona kwi-launch yes not so long ago I mean 1 month baba plus 1 month kodwa ke uNkulunkulu nabakithi evamusa futhi nabantu bakithi i-reception abasinike yona enisinika yona is amazing angazi mina ukuthi ongithatha through magezi because ngiyazi ukuthi sigxile kakhulu kulesihlanu
but ngiyazi ukuthi kusuke kuvuliwe futhi Monday ungitshele nanezikhathi enivula ngazo ukuthi umuntu angafika ngasiphi isikhathi or bebe i-team of mhlawumbe 10 people kunani namatafula or bafike bahlale kanjalo uyabaphakela bami samuye ba kwenzekala ongithathe njengomuntu ongazi ngisuka eMlazi okay yeah usuke eMlazi Blose uye eMhlanga yeah kunolwandle lapha yana enzansi kunama malls akhona lapha esinawo yeah khona i-shopping center enospa omkhulu ngala kuno BMW nezimoto ezinkulu ngala kune mall entsha esanduvula Oceans Mall yeah ngiyayibona ama hotel ama 5 stars wathola kuleya ndawo most expensive hotels akuleya ndawo kuphela khona Beverly Hills khona Oyster Box khona la ngezansi uyawalka nje ungapaka wehlele khona amageza wakwazi Luthi futhi khona lapha ya uthola yonke inhlobo yama restaurants akhona and yonke inhlobo yabantu yeah i-safety iyona into enkulu futhi umhlanga basawulungisa lapha emgwaqo khona uba ngathi i-traffic iningana yeah uthola abantu beyishayela ngeking nophaca ngoba bathanda ukwehlela eBhishi nani bese uyangena uChartwell Drive uhambe straight uzodlula ama restaurants maningi bese uye Mushroom isegcineni Mushroom waChartwell Drive lapha eMushroom uzoyibona uza nje ukuthi nansi indawo eshaya umoya suka omunye umhlaba suka omunye ukona lo waseChartwell hleliwe ngaphandle abantu bahleli ngaphakathi kuhle nje yeah kunendawo yokupaka khona enough before iMushroom ungangena upake lapha yana kuyakhokhwa phambi kwayo khona ima-parkings underground khona ama-parkings sine security yethu 24 hours eMushroom yeah sine security yethu 24 hours kuChartwell Drive kune security 24 hours esente sikuyona so ezokuphepha siqinisekise kakhulu ngathi nabantu bajabulela nalokho yeah kunama camera ongenayo emgaqweni noma uphuma noma ukuphi ama drones agadile lapha ya so ungacabanga ukuthi uzofika wenza umsangano ubaleke uzothathwa amakhamera no wazi ukuthatha namaphoyisa ngeke usaphuma nizobona nje kulezi insuku ukuthi uhulumeni usuqale ukufaka ama SAPS ke uma uswehlela khona emhlanga sekune full time amaveni akhona apakile a-checka i-traffic a-checka nezinto isikuzanya safety so ngicabanga ukuthi iyona ndlela attract abantu ne-clientele yethu ukuthi ngashaya no11 ungabeka nefoni eMushroom uzoyithola kuneyindawo ke uma ungena eMushroom uthola osisi abahle young people from all over i-country yethu abakhona beautiful sisters and gentlemen abahandsome ozobathola bazokuphatha kahle yeah bakhuluma isiZulu bakhuluma isingisi bakuhlalise phansi uyamngelwa ama hostesses uhlaliswe iwona ezazokwethelela uwento ozokuseva yeah ungena uhlale phansi I've seen that you saw that abekwethulela ukuthi nango wento ozokuseva oh into standard no standard lokho hayi base beyichazelwa yibili cha abethanda wena ku standard waseMushroom wonke umuntu onyahlela khona uyakuthola lo yeah ungena uhlale phansi uphiwa ama menus akho ubuza ukuthi ungathandani lapha kuma menus ethu ke sivula thina from 11 emini kuze kushaya 11 ebusuku yeah ingakho okwamanje breakfast asisave ngoba siphuza ukuvula kodwa siyayiseva ngesonto ngoba abantu basuke bethe ukushayashaya mhlawumbe ngomgqibelo bese besicelile ukuthi ngesonto sivule ngathi soyivula weekend manje ngedemand yakhona so ngomsombuluko kuze kube umsombuluko sivula 7 days a week or 11 from 11 ekseni ngesonto sivula ke ekseni ngo8 o'clock so sekuvuliwe for breakfast simjaxweni menu ke yabo imenu ke like Monday sengizolo global one Monday Tuesday Wednesday or inama theme or in the Friday kuphela nama theme but ngifuna ukuthathe through go Monday ngoba i-reality ithi I mean angiyifuni indaba yesithembu ikhona ke kodwa ngoba asika kanti esigibala I mean lapha no Tuesday wakhona awuthatha Monday Tuesday Wednesday Thursday Monday Tuesday babo Blose uzothola ukudla kwethu
okuhlukahlukene. Okokuqala nje sino chef thina. Bengifuna ukuya Aba best sitolo chef wethu ospecializer kwimenu yethu na kwi-seafood na kwi-sushi sine sushi bar eMushroom. So i-sushi bar ila uthola khona ukudla kwaseJapan okwamasushi lokudliwa ngeenkuni okurolwayo. We've got a range of sushis laphayana, salmon, fresh. lapha phezulu komuntu wesifazane. Ayidlelwa phezulu komuntu wesifazane. Kodwa ibhayi khona kodlela kuyona nasetafuleni okadlela kuyona. So sine sushi bar, isushi bar yethu ineyinhlobo eziningi ehlukahlukene ze-sushi. Khona i-vegetable sushi, khona i-fruit sushi, khona ama-sushi anormal ahlukahlukene, fish, ama-salmon, yonke inhlobo yesushi uzoyithola. Uchef wethu utrainwe eJapan. Ababaningi abatrainwe la kusuka khona isushi. So isikole sethu siqhamuka kumsuka wayo. Uzoyizwa nawe uma uyitaster ukuthi no zikhona indawo nayo kodwa le ihlukile ngoba isadla sethu sithatha best in the world nala eSouth Africa. So we've got that section yesushi. Ungahlala ngaphandle kuyibar futhi ungaphakathi uenjoy isushi yakho. Kuba manje no Tuesday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Throughout. Okay. But Wednesday, ngisakwi sushi sine special sushi. Okay. You buy one, you get one half price. Sekuqala ugcwala ke ngama Wednesdays. Bayithanda abantu ke sushi abanye abayijwayele plus ngicela uyoyizama nawe. Hayi ngeke Manje ngala Friday ya compromise. So from Monday until Thursday sine tapanyaki. Itapanyaki na yaseJapan. Tapanyaki. Yeah, itapanyaki ine chicken, ine lembu, inama prawns afrywayo. Kuno chef laphayana specializer ngetapanyaki. Ophakamisa kanjena amaqanda ashaye kanjena izinto phambi kwabantu. Manje asikakayilethi phambi kwabantu basayibenge emuva ngenxa space. Itapanyaki leyo, itapanyaki ukudla okuspecial okumnandi plus ngicela ukukuzame. Ukusho ukuthi hayi uke wakuzama mushroom, wakuzama uzophinda ufuna ukudla. Usho kanje Kwaza nyona uthatha Nkosi yami hayi wathi angiyazi ini lento kodwa imnandi usethanda ukudla kona mefikile. Wasuka ngehlanu. Hayi ulehlanu uyaya kodwa hayi na izona phakathi nensuku nje thange bekhona ezo nje ukuthi hayi shuthi kuliziyangisa. Ngingahamba nefamily. Ungahamba nefamily, take groups. Sine big fish laphayana khona 500 grams, khona 1 kg, khona 1.5 kg, khona 2 kg fish ongaka. Ostaffiwe laphayana ngama different spices, wafakwa phakathi laphayana ama sauces akhona, uyababa omunye lemon and herb. Into engajwayelekile plus umkhumula jezi wawudla awukwazi ukugabuya uzowudla futhi umkhumula jezi wethu yaza inside umkhumula jezi uthi imenu yethu iyona ene variety eningi kumaqaqo sikuona. We're the only restaurant ene variety from seafood, usuke ku seafood uze ku chicken go baby chicken sinabo oma chicken roulette abafakwa aba staff ama prawns phakathi nani. You can try different types of izinto, chicken livers, we've got chicken wings, all types of things. Beef, we've got your steak. So it's the fastest growing restaurant. Fastest. Like the podcast affirmation. Like the podcast affirmation. Fastest. I think nabantu bathanda lokho plus nabelungu namandiya nabantu abamnyama bakithi. We've got one of the best rib eyes that you must try, steak. We've got Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Yabona ngiyacela plus. Ngingafall in love with this table kanti kunomuntu okumo ozokujabulela nabantu bakithi ke nje plus ngicabanga ukuthi sifuna ukuba introduce nasedleni lokho kunye abangakujwayele kakhulu noma kukhona kwakithi. Bathandile nalabantu eMushroom laba bazi ukuthi bayaziyo. Yebo. Baningi ngiyababona laba badlala ku TV, abadlala ku awubasakazi. Yebo. Especially lawe sinabo kakhulu KZN nabo baphelela lapha kakhulu.
Plus angazi mina yini engaka mhlambe nawe njengomuntu odumile ungangichazela ukuthi lapha yamani yini lisemashini engazi ukuthi kumnandi eMagezi bese endaweni bozokwamukeleka Zabe ngitshela ukuthi ungaze ucathwe mistake ucathwe ngaka kubheke kuwena kanti part omsebenzi understand that and izinto ziza fast you understand that uzocela mhlawumbe isiphuzo for instance awupheli mhlawumbe 5 minutes ungakasithuki understand lezo zinto zikwenza uthike boxing yabo especially lezi ingane lezi A7 I think zenza umsebenzi omuhle siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu baba siyakhula sizoba nawo amaphutha lapha nalapha ya njengoba kukhulwa futhi sifuna ukukhula nesizwe sakithi sinama desserts baba Blose omhlaba sino chef owenza ama desserts ospecialize ngalokho ngiyazi lezo zinto awakayizami ngiyafisa abantu bakithi ngoba sifuna abadla ukudla abangakutholi nomina nanohealth kwesithi isikhathi nanohealth baba Blose yeah especially seafood sushi seafood we must try it baba Blose mhlawumbe namkhabi izovehla ngiphosebhilitho uthehla ikhaya bese shayile kanjalo because I understand ukuthi edumile indaba yesithebe afuna ukuyibeka ngaphandle bocabanga okwamanje ngemushroom kakhulu there is why ngi-encourage ukuthi mhlambe usithengise nalokho okunye njengoba ngithi Monday Tuesday Wednesday sushi oba prawns bad ukuthi nakho kuyenzeka but omthatha ukubeka isithebeni back ukuthi yini ngithi ngiyahamba because imqondo wodwa it's a Friday seshayile uthi Felix angazi uya Felix athi that's phuma lapho noma uthini la bese ngiphuma lapho ola ngehla ngiya lapha esithebeni yini esuke and itheme ngathi ihlukahlukene because asifika isilingane sifika su4 sifika su6 sifika su8 ongihlukanisela zona uthe okay ithebe zethu khona isithebe for 2 khona isithebe for 4 khona isithebe for 6 obengihambela nefro isithebe for 2 hayi ngiyashayela nobabili siningi kodwa baba Blose siningi esithebeni sethu khona uthola amadumbe uthola ubhatata uthola umbila uthola ithanga uthola isigwaqane inhloko esinemfino manje uthola inhloko uthola amanqina uthola umleqwa uthola inyama exajisiwe uthola inyama ngaphakathi usu awuphinde uyibale le iyona yangempela uthola usu uthola amathumbu uthola inyama ngaphakathi yenkukhu izinso zenkukhu nenhliziyo uthola ujeqe yini inyawo uthola inyawo zenkukhu uthola inyawo zenkukhu ngesingisi nithi ama chicken feet uyasizwa siningi kanjani isithebe baba Blose esiningi ingakho ningasiqedi uthola isobo lomleqwa uthola isobo lenhloko uthola amahewu uthola umbila uthola ujeqe uthola idombolo konke kusesithebeni okay Magezi ngicela ukuba direct back ngiphatha malini bengiya mushroom lounge let's say ungangi-advise ukuthi ngale mali covered bengumuntu obuya idlele other than ukudla lokho but ngibuye ngi understand ukuthi uthole okushisayo
ngoba angithi uthwena utargeting that Yeah. esura ubani usitargeting iphathe malini bagame angibabali laba abasuke beqhamuka emaceleni bafuna ukuthi sibalekele kodwa uphatha malini Baba Plus isithebe nje for 2 njengoba ngibala lo eyibalayo yeah ngo siku 399 oh 499 yeah 699 so hayi ukuthi uthola isithebe esikhulu usithola nge1000 uma ni u66 oh isikhulu kakhulu ke leso kodwa ngo 500 rand nje i-prince yabo ngafunda ukuthisa hayi cha uyasithanda isithebe Flo khona i-prince khona i-queen khona i-king oh yabe ngifuna namagama kakhulu Omathathu. ngawathola lapha so uma uhambe nomama nje yeah go 1000 rand nidla yonke into uyaphuza lapho ukhavadi niyasutha yonke into nje ne right ngedate yakho uma kufuna usinotshwala obubizayo kakhulu yeah sinama wine abizayo yeah kakhulu but lokho sikujwayele kubiza manje bukhona lokujwayele plus abizi kakhulu uzosithola i-spin-off sakho uma usidinga uzothola ama-condoms akho uma wadinga uzithola khona ama-cocktails asetha special ashunqayo amanye kuningi okuse-mushroom abantu abasazokubona nabazoku-experience ungafuni into eyodwa plus uma ufikile yingakho sifuna ubuye njalo yeah noma ungadlulisa isikhashana uphinde uye khona uzama okunye yeah ngoba impilo iyodwa asijabulise lo mzimba lo othwala kanzima osebenza kanzima wehle emushroom uyojabulisa ngelinye ilanga uzofica ama-artist bajabule kakhulu nabelungu namandiya nabantu ukubona uMaskandi uzemhlanga wokuqala nqa ngabona ubani konje eUgatsheni uGatsheni awuGatsheni akabambeki uGatsheni phinde ngabona uKhuzani sasinokhuzani sinoGatsheni sinegcokama inkosi yamagcokama sino intencane Lwandle Nkulu Sijava usijava yangambona usijava no DJ nje labo DJ Momo Kelvin Momo khona noMuda oyangambona lo dansayo yeah lo dansayo yabo bahlukahlukene usazobabona nabanye abazayo ngeke ngibasho manje kodwa nje ayisiqalo lesi ayisesiqalo kakhulu bo sesisabancane sisazokhula kakhulu abantu abase-expect ukuthi nje i-mushroom bayithande ngoba iyeza nangakubo emadolobheni but makeze uyasithola isikhathi sokuphumula kancane baba Plus angisitholi lihle iqinisa ngisithola isikhathi sokuphumula ngoba uyazi siqhamuka thina emphakathini nasemndenini ebicosha phansi manje uyuthi usazama ukubotha kwanele lokho ngoba vele amandla wakho kufanele uzame ukuthi ungalali ufake yonke i-effort nawo konke hayi ngoba usebenzela imali kodwa usuke usebenzela ukuthi uphume kule ndawo le ekade umndeni ukuyona noma ekade sizalelwe sikuyona sithi kuye esigabeni esingconyangconywana neyingane ngiyibona futhi uba involved nje into eziningi ukuthi kusesikhathi ngikubonela kude yabo uzothola ukuthi owegoli ngakubona ku-event ngakubona futhi kuba-event amasikadi lana wokugcwalisa uhleli ukhona u-actively involved awusiyo umuntu ongathi uyi-guest uba phambili zithile ubuye unyawo lakho kuleso sinto kokunye ngiwumuntu onamahloni baba Plus i-mushroom nje namanje ngibeka phambi kwakho kodwa uyazi angena umuntu othanda ukuba phambi kwamehla abantu naphambi kwamakhamera kuningi kodwa engikwenzile kulesikhathi esincane uphile kulesikhathi esincanyana umuntu aphila ngaso uthi ngizame ngaso ikakhulukazi endimeni le yethu sikuyona entertainment nokujabula nokungcabeleka ngiyakhumbula ukuthi ngaqala iMagic Tour no Systematic kwakuyi-idea umuntu ezanayo bese TSB asenze lokho yaduma nayo ngesikhathi sayo ukhozi volume ngiyakhumbula sasibiza ngama weekends
saliconverta nomlamuli Nxele kwa ukhozi volume kodwa kwaku ID ngiyabona umlamuli Nxele lokhuzini mushroom yeah insizwa lezi asiphiwa nazo zisakhona so ukhozi volume laqala ithina you know being involved in my awards as South Africa from Mama Crown Gospel Awards Metro Partly Joyous Celebration ngokuhlukana kwazo 2010 World Cup bingumuntu oyenza ama activations kwi media center lapha yana ye World Cup so leyo experience leyo umuntu wayicosha namanje ke ngibamsene noMvuka Mgcine eqaleni ingoma bazwe lonke mina lokho ngibona ngingemuva nje oyela kadushe khona le hairstyle yawo National Ingoma Awards 20 behlonipha amakhosi omhlaba abasiphethe ondaba ezinto ngiqalile igcwalisa spring picnic all white noKhuzani nje ubungibona kusisikhathi umuntu abe busy so izinto lezo ubona ngathi ngingemuva kodwa ngingxenye yazo nami ezami ngibonile kakhulu ukuthi ukhona le ngiyazama ukuthi zibe enkulu nazo babuplose la khona isandla sami uzobona hayi kunomehlukwana khona kuba khona hayi futhi ama events la usuku khona abamnandi kakhulu ngwathi ngilamaningi ngisengathola lethi ukuthi ingxenye yawo awu Nkosi yami ngiyayifihla keep it low profile no it's fine by the way sivakashela uMageza usibongisile umfowambamba sahleli naye la kwi-podcast affirmation wena manje sesiyivala uMageza ke by the way this podcast today is probably brought to you by Mushroom ikhona legama engikubuze ngalo or exclusive culinary experience yeah this one is brought to you by Mushroom hayi Mageza kuhlele kuyintokozo kodwa ukuthi besikhuluma nabantu abasirepresentayo ezibaleni iminyama yabona three black excellence siyabonga ngiyathokozisa young black and gifted Mageza parting shots my brother because nathi sibawa kakhulu ukuthi uzivakashele namhlanje siyabonga kakhulu I think ngithanda ukuthobeka kakhulu ngibonge kunina baba plus ukuthi ngi-invite neMushroom ukuthi beyingxenye ye-podcast affirmation ngathi siyifamily enkulu ngizwile ukuthi iyeze Mushroom nezinto ezithize ezinkulu abantu abazoyilindela sizojabula kakhulu iphinifa on the 24th by the way on the 24th is nePinif I think khona ingxenye yethu ngoba abantu bacabanga ukuthi mhlawumbe podcast kuphela isidayo sine podcast ngaphansi kwe-podcast siyabrand siyabrand just no sit down is no Pinif no yabona lento Nucula amaskali sinawo because upopular kakhulu and igenre ekhula ngesivinini kakhulu siyawa accommodate la siyababiza by the way this guy uyakufika la ubani abamthanda kakhulu Mahak uGatsheni uGatsheni bela wow yeah besina eMpumalanga last weekend I was so busy bethu too much good he's one of the best artists the most booked manje the most busiest no music omnandi uGatsheni he's done so well congratulations to uGatsheni and bengathi angaqhubeka naye sifisela inhlanhla bethu uzobuya eMushroom 40 plus by the way Pinif my understanding Pinif busy guy njengabanje ifinalize ama-negotiations ukuthi abe ingxenye yokudlalela abantu besifazana abazobe khona because that event izobe inkulu eMushroom by the way on the 24th siya encourage abantu besifazane ukuze bazoxoxa izinto ezithinta bona abantu besifazane badinge ukuthi bazoxoxa ngabo o bazohleba ngabo
baxoxe izinto ezathi ziyaphambili kakhulu babudloza ngabo kakhulu ibona bakhisizwe ingakho nathi sivumele phezulu njenge-mushroom ukuthi uma ipinifa on fleek ithi fisa ukuthi ize mushroom savumela phezulu sathi awu into enkulu kangaka siyayithanda sicela beze iyona nesithebe Friday into eyodwa so umuntu wesifazane la ekhona uma imphuthelile yobulahlekelwe okuningi akeze azobona ne-mushroom nje azokhuluma ngayo ingayizivele bese mushroom bese begqoka amaphinifa abo lapha belithebe emahleni phola amaphinifa so nje 24th of May we can't wait to host you and number ufuna ukubona unkosikazi wakho just go there Today, do what I will do. If you do it, please take pictures. See you in 7.